Hawe ma. Nansi trash yami right kodwa Snow. Rosh ayinamhlanje mfethu. Ngibona ukhathala uphinte yodwa njalo. Njalo kuhlala ngikuthetha ngikufuna futhi ayikho ezoshintsha nje lapha ingeke. Ayike uthi kuyacaca ukuthi nawe uya enjoy mangabe ngikushela cause awufuni ukungiqoma. Kuyacaca wena ungalaleli. Awuzi umuntu bethi akakufuna ngikuthandi into ezoshintsha futhi lapha. Snow, in nonsense leyo yezwa. In nonsense and mina ngeke ngize ngiyilalele leyo nonsense. Wena indaba ungafuni ungizwa mangabe ngithi ngiyakuthanda. Rosh bad boy. Yeah, vele. Yazini lento senza nje. Uzongithembisa nje uzongeke ube ungilandela kukhenge kuqoma. Hawe ma. After isikhathi esingakanani? Kodwa ke ayikho inkinga ngiyabonga yeza ngiyakuthanda. Okay. Sase xhumana efonini. Bye. Awusanda sami phela cinga 350 okwenza ikhanda yabona nje ikhanda lami kuyabheda manje. Phela ngiyayibona uzozifihla nangedobo usushaya nangenkwethu. Kodwa khulileke ukuthi abomanje ngophethe ucash kodwa ngizofika endlini ufike ngikutransfer ngizovela kusayile la bank lakho leliya. Yabona nesithanda sami kodwa phela cinga edeleke 100 rand okugibela 50 rand ama charges yabo. Khulileke udile nomuntu vele oyimali la na ngizosotha out nje wena sithanda. Hayi ngoba usho njalo ke cinga edele airtime 50 rand. Hawu. Kodwa ne airtime futhi. Bona ke airtime ngikutransferela namhlanje nje. Khona nje endlini igcwele efonini yabo ngisebenzisa mangifonela yona kuphela bona. Hayibo, lesithathu first. Cabanga ke namhlanje kwenzakaleni. Usino sengiqomile cabanga. Usino lo mshele for 3 years. Akusenani ke lokho kusala usengiqomile. Hayibo mfethu umshele ngaliphikidi. Buka ke yazi ngenze njani? Shuthi useke wangikhulumela into engayizwa kahle yabo. Ngamhlinela ngenye indlela enjani? Kwancanya wathi ngibad guy. So wayesethi ayirosh kulungile sizama. Cabanga. Uthi anizame. Uthe uyaqoma kahle noma uthi anizame kwenzakalani la mfethu? Uthi azama ngithi phela besho kona ukuthi asijoni yabo. Rosh uthi anizame nawe uyeza anizame kuzanywani manje mjoni? Ngiyibona ke phela lezi ngqondo zakho. Rosh usufuna ukungimoshela imoto. Ubhedile ngeke ngize ngikunayo yazi uthini awuvela usale la ushawe impilo vele wena uzobusubuso uzongikhalela la sebekhethi mfethu. Hayibo echilisi mfethu yabo usinole intombazane lesho lo Rosh ngibonile cabanga namhlanje kuseni itshola nomunye umfana omombili. Hayibo uthini manje ndoda yazi ethi Rosh kumina ekseni ngitshela ukuthi usinose ngiyintombi yakhe usho ukuthi Rosh bambhanqa. Hayibo kanjani manje shuthi Rosh bambhanqa phela sami somtshela. Awuze mfethu ukuthi utheni kumina ekseni lo mjida mfethu uyafika lapha ekhaya ungitshela ukuthi usinonwa usemqomile uthi abazame mfethu. Hayibo hayi uRosh uza kanzima kwezothando uhle nje ezohetheka. Leya mfethu plaza kanayo inhlanhla leya mfethu hayi. Hayi usinoke yoba kancane mfana nami usijolela nebhece. Wena uhlale mfethu hayi. Hawu kade ngikulindile yazi. Nasefonini awulitholi. Sawubona nawe. Fone nini? Angifonanga ngikubhalelile lapha ku Facebook kodwa awuzange uphendule. Fuck idatha nginayo. Ungithengela. Snow mfethu yazi anginawo ngisho 6 rand mina ngizoze ngibeke kahle nemali uma ngabe sengena u350 okwamanje usaphenda. Okay, awusho ukuthi ungibizeleni la. Uyazi bengikubizela ukuthi ngibuze ukuthi akekho omunye umuntu ojola naye ngaphandle kwami. Hayi akekho indaba. Hayi bengizibuzela nje. Wena ke ayikho mhlambe into ofuna ukuyibuza ngami into ofuna ukuyazi mhlambe kanje. Okay, wena usaqaba nentombi before? Yazi angikaze ke ngibe nentombi. Futhi mina angiyiboni inkinga ngaloko. Mina ngizithandela wena nje kuphela cabanga. Okay, ngiyakuzwa. Ubanike manje lo. Hello? Yeah baby, sicela usheshe uze la manje. Kunento engikuphathele yona uphuthume. Alright ngiyeza manje. Aziphumile ngihamba. Hayibo kanjani ngoba phela sisaxoxa. Kusamele ngiyopheka ubaba nje hlangene konke bye bye.
yazi ngenze ifilimu uyakahle awuzimnandi angijwayelayo le ntombazana ukwazi ukuba nomfana mina ngikhona mina ngiyondla kanje mina ngihlezi nginika imali u50 bama airtime awuthi ngilinde yashayisa ngifuna ukuyiphahlaza ngaleli bhodlela nomchamo Sanda sabi ngiphatheleni lapho. wena usuwazi ukuba nabanye abafana ngikhona kanti ngini kuwena okunye ngikuphathele kona na Elani manje ibhodlela? wena ngenza usuwazi ukuba nabanye abafana ngikhona ngafuna likarikane ibhodlela Uya. Yabona ngifuna ungichazele ukuthi ubalo. Yazi wena Wena ufunani ke futhi la? ubani manje lo shini ungilethela yena la Baby lo mfana lo uyangishela. Futhi yona kade ngime naye. Hayibo. Hayibo first kade amantombazana kanjani? Ungiqomile nje wena. Angiqomanga angithazi sami. Hawu, khona ubuzo ngiyeka. Hayibo first yazi ungiqomile. Yabo intombi yakhe ingiqomile intombi yakhe. Understand manje. oh baby lo mfana lo kushelayo mina ngebe ngithandana nawe kanti awu yakushela Ngathi azame nje ngisho ngivesijolo. Hayibo. asheni ngaleza kudaba bayaphika bakwazi usungayibonaka indlela zengayo vele uhambe Ya, hamba Rosh. ushase Efetha ngindiyawo mina yezo. Wena uzohamba. efethu ufuna ukubonana bashaya Efetha yabo mina ngindiyawo. Ngicela uhambe. Ngithi hamba wena. hayi boluka Wena uka. Suka samwendo phindele mngamini ukuthi uRush bangiphikile mfethu uphiko uSnow mfethu ebhekile kanje cabanga phambi kwendoda yakhe uSnow mfethu Hayibo mfethu ngilizwile lelo bomu cabanga. Yabo mina angi-understand ukuthi why Snow ethanda kanje lo mfana ngoba phela mubi mfethu. Mumba ngeke sikufihle lokho futhi. eyi kona yimbi leya ndoda mfethu ibhece nje mfethu Besitala ungitshele kahle ungakhethani phakathi kwa200 neshumi. How obvious ngakhathi 200. Okay, pho mina ngiblamelani ke uma ngikhetha indoda yami no Rosh. Phela loya unemali uRosh nje usahlula ngisho 50 rand nje we-airtime. Hayibo kahle lo ngitshela ngo 350. Hayi. kodwa ngathi yazwakala ke lento ayishoyo phela uRush akanamali